esishayo nami ngiyabingelela futhi egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Menza amancane anisebancane manje ningamanzi amakhulu. Ningamanzi amakhulu. Nami ngiyathanda-ke ukusho ukuthi bazalwane asinikeleleni uMamkhumalo lu. Wonke umuntu ufuna mbona futhi masibanikelile abanikelile nami. Mami hayi ngoba ngifuna ukuyikhulumela. Ngibonga nje ukuthobeka kwakho mama wasekhaya. Mama kaBakhumalo uthobeke njengoba Bakhumalo. Ngathi singahlala sinje bantu abancane. Ngathi singathandana. Ngathi singasekelana einsizweni naseyintombini nabaholi. Baba wami uMsomi nawe baba wami umkhulu ngisho solela Mthamboni nawe ukhona eduzane mkhulu. Siyabonga nathi bakhona phakathi kwendawo. Sicela ukuthi sinikelele umama wethu. Mama wethu sephelile ukhala, sephelile Nkosi yami mama wami. Njengoba ukhohlwe kodwa siyabonga uNkulunkulu ukuba nawe phezu zonke. Nkosi Kristu.
bazalwane siyabonga kakhulu Mama Bishop bazalwane nami ngicela ukudlulisa lokhu uthe ubaba senior bishop mashineni asingabuko okuningi kwabantwana basekhaya le branch le yamanzi amancane babu senior nayo it's one of the branches eyashayeka makwenzeka lokho kwenzakalayo kodwa sithe noma kunjalo sizoma sizoma naye simsekele umama wethu so limzwile bazali babusini uthi asingabuki into eningi kukhulu okwenzekile sibonile kodwa thina laba esikhona sizoqhubeka siye phambili mama wethu mamtuma hey bakithi ngishilo ngathi hayi akuyabaxolela bo MC mama abantwana ibranch yaseGoli ibranch yaseGoli eFosloras nabazalwane bethu basePitritif umkhonto bathi ngale envelope ukuthi manje asitholi lapha iscore bathulila sazi sihamba kodwa ngale envelope le ehlanganisa lama branch omabili athe noma ushaya uzamthola kodwa athazoba nawe futhi soyikhulisa izokhula le branch ngale envelope mama sithi ababhalayo iGoli kanye nePitritif sithi ngale envelope eyethi 7,000 sithi nje mama siyathanda siyamazi ubaba yabona ngishilo ngathi masingakhuluma ngobakhumalo bazange bengaze kuyoshona ilanga imfaneleke le mali ngoba wayengabuki into eningi laba abantwana banalo mama so sithi ngale mali amathonsi azowakheka phezu kwayo mama 7,000 neyakho mama siyakuthanda enjoy ngiyabingelela abazalwane egameni likaJesu nathi bazalwane ngizokhuluma nje ngembelope yasebranchini yethu endlunkulu esisho sonke yebo ngicela ungikeze mama ibranch yasesisho sonke bazalwane ngake ngasho nami njengoba baba mabosa kade ekhuluma manje ngathi ngomlindelo kababhishopi ngathi mamkhumalo sizoqhubeka sime emva kwakho uzoqhubeka usihole namanje sisasho njalo ibranch yasesisho sonke ithi nazi envelope ka 10,000 Mhlose afunde ibhuku kodwa u15,000 bazalwane uvele usuphambili njengoba sibe ku10,000 la 15,000 uvele usuphambili bazalwane yes so which means it's 25,000 bazalwane laba akade sinabo ekhaya sisho sonke amagama abo ekade senza umsebenzi kababa Mama Blose is 1,000 rand Mama Makoba it's 1,000 rand Zonke Zulu 1,000 rand Mam Damin 700 rand Sister Shedu 1,000 rand Sister Stu 1,000 rand Mam Debele 700 rand Mamu Zondo 1,000 rand Mam Bongi 500 rand Reverend Zizi 700 rand Mamu Mwan it's 1,000 rand Mamu Mloyi 1,000 rand Babu Msom NUZ 1,000 rand Putim Sezane 500 rand Mamu Mbanza 700 rand Babu Mumalo 1,000 rand Mamu Msom NTW 1,000 rand Putiteni is 1,000 rand Mama Winnie Teta 700 rand Putikade Kubi 700 rand Mama Msom NUZ is 700 rand Mamu Git 700 rand Mamu Thongwane is 700 rand Sis-10 is 700 rand Mamu Mkiza 700 rand Rev Msom NTW 1,000 rand Sis Chab is 500 rand Sis Nomtandas is 700 rand Mamunja is 500 rand Butikele is 550 Sis Mindi is 500 rand Siyabonga kakhulu bazalwane imali esesiyenzile
kubalwa nalowa 15,000 ibranch yamanzi amancane sisho sonke is 25,000 rand. 1,700 mama sesithe 1,700 bantwana basekhaya 1,700 siyathola. Amen. Kube wena siyacela aye kuyona ahambise ukhiye abazalwane bemoto sebedinga yakho siyaxolisa ikhaya zakhe. Ngiyanibingelela abathandekayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelele ubaba wethu Senior nomama wethu uSenior ngekhethekile. Ngibingelele ubuholi bonke nobuhlikazi. Ngibingelele abantu abasha. Ngibingelele imbokodo yonke. Ngiyabingelela mama wami. Mama Khumalo. Uma ngithi ukube bekungekho Nkosi ngabe safela endleleni. Zisishayile mama wethu. Zasivithiza kodwa boloku nathi. Ngikhuluma ngobaba Khumalo obethi makezwe nje into encane e11 eFosloras uzofona same time. Mase kusenkingeni enkulu kakhulu angeke ngabe angenzi justice mangayisho lento. Ngeke ngathola ingozi yemoto bahamba abantu abaningi kuleyo ngozi leyo. Ngangihluleka nokudriver futhi ekugcineni. Kodwa umama Khumalo bakhumalo bafona ekuseni. Bakhuleka both voices. You could hear the voices ukuthi akusethe ama voice wala emhlabeni. Kodwa ama voice avela ekhaya ezulwini. Ngavuka ekuseni ngabamba imoto enye ngadrive. Ngifuna ukusho ukuthi bakhumalo lapho khona. Rest in peace. Ubaba kade nothando. Akenzanga kimi kuphela kwaMthombeni. Kodwa wenze kithi sonke. Makezwa nje khona okuvelayo eFosloras besizwa ngaye nomama. Ngifuna ukusho ukuthi mama kuwe sizokusekela siyibranch yakho. Siyakuthanda futhi uyazi nawe. Siyabonga kakhulu ukuthi lo msebenzi uze wafika. Bekukuningi bekungelula. Bekungaphatheki, bekungabambeki. Nathi ama-flights ashiye ekuseni. Kodwa sathi we are catching the next flight. Ngoba siyalazi igalelo kabakhumalo nomama Khumalo. Sizokusho ngemama wethu eGoli sizothi umsebenzi muhle mawuhambe kahle siyavuma mama siyathoba ukuthi sikhona. Ngale present le abomama bembokodo bathe ilast number ye-N sizokuthengela yona. Kuleli yakhaya ikhaya ingena wonke umuntu. Ngisho nesishosha siyangena sifike sithola ukudla sivula amafriji masifika lapha senze konke sidle siphumule. Kunencwadi uIsaiah 46 verse lika 4 elithi noze niguge nibe zimpunga ngiyonithwala nginitshathe nginikhuluma. Manje ngizokusho mama wethu ukuthi uJehova usithwalile sibranch amancane. Zikushukuma kunzima usithwalile usazokuthwala futhi nebranch yasesisho sonke nawo wonke amancane onke jikelele usazosithwala. Uma nje sethemba kuyi uthi noma ngaze nibe yizimpunga ngizonithwala. Manje sesabi lutho ke mama wethu ngoba sinendoda esithwele. Ngihlale ngibuza ubaba Sina mayethi izinto noma zingasishaya kangakanani zifanele ukusishaya ngoba singumvusiselo kaJesu Kristu. Amen. Bathandekayo mama wethu uzothi siyabonga. Siyabonga ukholwa intombi emhlophe. Kwanje ngihlabathi zolwandle. Ehlalihleka njalo uthi ugogo Manyoni singomama abazokhala abangeke babe red kusasa babe yellow babe blue.
umama noma ngabe ungamvusa ekuseni uthi mama bengithi hi uphendula same time athi hi. Siyabonga ke Mbokodo, siyabonga Mbokodo. Amen. Sathole 18,700. Bangcwele nami ngiyisasiza kakhulu isikhathi. Amen. Ngizothatha nje ngibonga abazalwane esibambele lapha sisho sonke. Amen. Amen. Bazalwane bengaxoxa nje kancane lando wami. Amen. Amen. Lapha sisho sonke bekusekhona ubaba uPhathi. Kwayimini ubaba uKhumalo. Amen. Bonke inkosi seyibathasile. Amen. Akabonga namathi. Kodwa bangcwele uNkulunkulu ngoba unathi nomkhulu ngokuhlala bazalwane ukuthi siyakhulela enkosini uNkulunkulu wasithwala. Amen. Bazalwane ngibonga nje abazalwane kakhulu asibe ukwami nje ukuzobonga abazalwane basesisho sonke kakhulu asibazalwane. Bazalwane uNkulunkulu uthi la lithathe khona alandisele. Kunezwi nje engilithandayo kuDeuteronomy 28 uthi uma ulilalela lokulalela uyawubusiswa ezizalweni zenu. Amen. Amen. Nasensimini yakho kuyawubamba. Amen. Akabonga nabantu. Bangcwele nje ngizobonga kakhulu umama wami. Amen. Mengiwela nakubaba zonke izinto ebesibhekana nazo. Ngisayidi lami ngisayidi lebandla mekuthiwa ukhona ogulayo mhlawumbe umama kade ethi ube 4 uthina ubevela ashaya upetrol afike khamele kuthiwa kuvela isidumo bengakafiki bonke abantu nabo umndeni bengakafiki kodwa nosefikile afika khule ngabonga namali. Shuthi bazalwane le nkonzo le la itshalile uzafast safunga noma ukuthi nanoma phi noma mkhumalo la siyakhona sizoba kanje ngoba wasishiya sikanje ngabonga namali. Ngalawo maza thatha ubaba zalami. Send
Seyishintshile futhi 35,760 siyabonga